Bunani la ku-One Show Phakama. Namhlanje siphethe uqhude maningi phakathi kwaKhuzani Nevezi Emnyama, Ijele nomshado uyijele. Lezi ngoma inokuhlukana phakathi. Ijele laKhuzani lisuke likhuluma ukuthi hhayi umshado akusuka kulona ijele. La imfezi ithi ijele umshado uyijele. Ngokubona kwakhe iyiphi ingoma ehlaba umxhwele? Ngaphambi kokuthi ngicabange ngicela ubuze ukuthi ngishada namhlanje ngiyeke ungijikele. Ngaphambi kokuthi ngicabange ngicela ukubuza ukuthi ngishada namhlanje ngiyeke ungijikele. Ngaphambi kokuthi ngicabange ngicela ukubuza ukuthi Naye kaKhuzani mfokampungose ijele ithi umshado akulona ijele. Ngizobe ngayibophi mina mangibophi ifindo lomshado akulona ijele noma ngashada ngiyobe ngekho ejele mina. Ngiyobe ngayibophi mina mangibophi ifindo lomshado akulona ijele noma ngashada ngiyobe ngekho ejele mina. Umntobe washala ekhaya usazoqhubeka washa akulona ijele noma. Ngokubuka kwakho lapho umlandeli walamaqhawe omabili, iyiphi ingoma kuwe kuhlaba umxhwele? Nanokubheka ukuthi nje lezi nsizwa seyizobhekana kanjani ngoba omunye ngathi seziyaphikisana kuzo kulezi ngoma zombili. Besicela nje ukuthi ufake uvo lwakho lapha ngaphansi kwi-comment section. Ungakhohlwa ukusubscribe. Ngiyabonga.